Ekuseya uthi yamkhambani? Sharp sharp, Hotman. Hayi, ngimnandi nami. Ngiyacabanga wonke umuntu uyakucava. Vandag ngiphethe uJakalas. The one and only Jakalas. Or ukhona omunye? Akekho mfethu, bafa bonke. Abafa bonke mfethu. Yeah, ne. So you are the only survivor esele. Last man standing. Yeah. Thi umuntu mhlambe like ungakucave like uJakalas like usuka vafeli. Ya, uJakalas mfethu, otherwise awuthi yase Carltonville nje yami, yabo. Okay. Mina ngikhulele eCalvas like, mara indabuko yami mfethu ise Eastern Cape, yabo. Okay. Otherwise mina ngizalelwe Eastern Cape mfethu, 1986 eFlagstaff emampondweni, angithola mfethu. Ya, kwadaleka ukuthi manje on the year boma 1994 95 umadala noMagriza baxabane, basplite, ngithola. Okay. So on the age of a young boy, obvious usayida noMagriza. Because i-care yakho obvious kuMagriza. Mina ngasayida noMagriza kanjalo, ngahamba noMagriza sazala eCarltonville till today, kodwa nami ngisasela eCarltonville. Jakalasi wase Eastern Cape, but ngibheza eCarltonville, ngikhulela la, kodwa nami. Then ukhula like under like ama parents, like under uMagriza futhi, or like ukhula under bani nje? Ya mfethu, mina ngikhule under uMagriza naso le stepfather lesi sami, yabo. Okay. Okay, ngifike ngayima ngiza ngayi thola ukuthi uMagriza fede ubloma nale stepfather lesi, yabo. Ya, ngikhulele la hotmanam, like everything, like isigela ngibuye ngazoqala isigela ubungcono khona ngayi. Because when bebexabana uMagriza noTimer, uMagriza akakhonanga ukuthi athathe ama-transfer wezigela and stuff, so I had ukuthi ngize la eCarltonville ngizoqala from the scratch isigela, uyangithola. Ya, ngikhulela ngayi eCarltonville, ngigeleza ngayi mfethu, like till today nje yami lokho ngingayi, yabo. Okay, khona ngiyaya edladleni, like maybe kuna someone obhodile kumele ayongcwatshiwa and stuff, ngiyaya ngala ngiyasenza lezo zinto lezo njengomuntu wamasiko. Uyakholelwa kusiko? Isintu big time mfethu, ngiyakholelwa mina nje yami kwisintu, ngumuntu wesintu kahle kahle, because ngikhuliswa ngabantu besintu. Umama wami mfethu bekuyisangoma. Angithola, bekuyisangoma, stepfather sami bekuyisangoma, angithola. So like abanye abantu mawuthi isangoma, they took it otherwise, like umuntu ophansi kwegobela, uyangithola. Igobela ifana nomuntu okufundisayo. No, it's not abantu bese befundile beqedile, uyangithola hotman, bekuzinyanga kahle kahle. Ngikhulele ezinyangeni, isintu ngikhule ngaso, isintu ngikhula ngaso hotman. Like mina ngibelieve emadlozini, angibelieve entweni eziningi, yeah. Then iziphi mhlawumbe izinto ngathi uyele wazibona, because like I think at an early age like maybe you were exposed to like izinto mhlawumbe ama rituals ebewayenza, iziphi mhlawumbe izinto mhlawumbe like obuzibona and ezinye uzifundile like since ukhule abazali bakho like bayizangoma? Ya mfethu, yazi ngifunde a lot from abazali bami kazi, uyabo. Ya, the way ukuthi istage sokuthi bathi ngine thina sizizangoma, ngibona besiza abantu like ama client egcwala ejardini, imoto eziserious, kuzobhadalwa imali. I wasn't believe ukuthi lento leyabo iyasipana, uyangithola bra wami. But I believe one of the good days, 1997, mina ustepfather wami bekuyinkatha hotman nami, uyangithola. 1997 there were a crisis between inkatha ne-ANC, uyangithola hotman nami. So i-timer lami, i-stepfather sami bekuyinkatha kazi, of which inkatha ne-ANC bezingazwani. They were killing each other labantu, bebulalana, uyangithola hotman nami. But ngagcwala lapho hotman nami ukuthi kufika i-ANC, like ama hitman we-ANC afika edladleni mfethu ngabe uma 10 ebusuku, bafika edladleni ngabe uma 10 ebusuku, kumele bazocisha ne stepfather sami. Ngiyangithola, i-stepfather sitshelwe izinto zakhe zamadlozi and stuff, imithi yakho, ukuthi hey mun, labantu bayeza izwe esivusa sonke ejardini, uthe madoda, kunabantu abazayo yi abazoyenza amasimba daytime. Uyazi njani? Athe madoda, ninganibuzi njani. In 10 minutes eqeda ukusivusa mfethu, yafika imoto la egate, yapaka, igcwele mfethu izinja emune eziphethe ama AK, uyezwa, ama hotman esiwaziyo ahlala khona la esectionini, but awu ENC, uyezwa, bagcwele la emotweni. Suwe masithi sithi athe emune krobani la embobeni yomnyango. Uyazi imikhukhu ibikhiwa kanjani kudala? Bengenamnyango lokuthi ufake isikhiyane, uyofaka ichain, you put the chain, ufake iloko ngaphandle. Mawungaphakathi, you put the chain, ufake iloko ngaphakathi. Uyangithola? Yeah. So that mbobo leya ye-chain engena i-chain, uyakwazi ukukroba kuyo. Athi mune, bhekani la kule mbobo. Masibheka kule mbobo somvari, nayi imoto igcwele abo-gunman, elikuthi emuni bazoshunqisa le jardi lesihlala kuyo. Ngiyangithola bra wami? Yeah. But hotman ami, izinto ezenziwe u-stepfather sami, labantu abakwazanga ushunqisa ejardini. Hayibo, kanjani manje? Abakwazanga hotman ami. Diamond uthini? Uthe sonke bafethu masiphuma la, siphuma si-silent. Wathatha iy'ntelezi zakhe Diamond, wasichela sonke la endlini. Sikhumula bra wami, sihamba ngembambo sonke. Ugqoka i-BVD, ubulele obvious, gqoka i-BVD or ugqoka i-tight mawucherry. Wasichela sonke Diamond, athe mune, balindeni 5 minutes, ngeke iphele, siyaphuma la, sobashiya belele la nama-hotman ke. Mina stowed blind, mara bafa, uyangithola? Okay. Hayi, ukuthi bagcina sebethatha izibhamu zalabantu, uyangithola bra? Of which the agreement and nomuthi kamadala bengamelanga ukuthi zithathiwe izibhamu zalabantu, but no, uyazi ama-hotman akanjani, ukuthi emu ngeke siyeke labantu bebezosihlasela, siyeke lezibhamu. Sazithatha lesibhamu, siyahamba nomadala, sobuya labantu bengenazibhamu, because umadala uyishilo, wathi emu labantu laba siyophuma la belele la egeyitini, siyobuya futhi belele. Kuyosekuseni kuyophuma ilanga, abantu abazoya esipanini bazobona labantu belele la. Besingabelieve because we not believe entweni zama-ancestors, but from that day sabelieve ukuthi into kuthiwa umuthi wamadlozi uyasibhana bra wami, yangithola? Because meke qeda ukusichela umadala la ejardini sonke, akunamuntu ohamba ngeskipa bra wami, zonke sikhumula izikipa. Abocheri bahamba ngamabele, thina sihamba ngembambo. Siphuma la etime umuntu labantu bazosidubula, la akunamuntu ozodubula la, asiphumeni sihambeni siyanesika. Akunamuntu obheke emuva futhi masiqeda ukuphuma ngale gate, akunamuntu obheke emuva, wonke umuntu uyahamba, uyangithola bra wami? Usuke siphuma lapha ejardini, masiphuma egeyitini, siphuma abantu behleli ezimotweni ngezibhamu zabo. Abaniboni, like what's going on? Like kune-magic kube ebadakiwe bra wami, umuthi like masikhuluma ngomuthi, the African herbs mfethu, ziyasipana lezo zinto, yabo. And wena uyababona lapho? Siyababona labantu, bayasibona bra wami, but abekho kule ngqondo ukuthi manje emuni kumele sicishe labantu laba. Siphuma kube gate, umadala uvula igate bra wami ngechain, uyayivula so siyaphuma la, abantu bamile emotweni evenini, Toyota Hilux, kunemoto zakudala bebethi ama Hilux zevenenyana, bagcwele la labantu. Siyaphuma, siyavala, sisikhangeni, mara masivala lapha ekhoneni, ama-hotman bayazijuda, ama-hotman bese bebadala, uyabo. Okay, thina besangosmall ukuthi we take any order that we get from ufader. But no, ama-hotman bayazijuda, emuni ngeke sishiyele abantu bebezositubula, sishiye izibhamu, so Kanjani? Siyajika la ko-Diamonds, abatshelanga umadala, bajika babuya ko-Diamonds. Mebefika ko-Diamonds, bathola Diamonds balele, beloko bemile bephethe izibhamu. Kuthathiwe izibhamu zonke, kuthathiwe izibhamu zonke, zifakwe ejardini. Ayingakhi la mahotman? Ama-hotman ami beyi-two. Ya, ungithola, bafa beyi-two ke, angithola, uyi-one wabhoda 2002, uyi-one 2006, angithola. Kuthathwa izibhamu, kuthathwa izibhamu kulama-hotman la, zifakwe ejardini, bayaphuma la mani, basilandela. Akuvalwanga mnyango, akuvalwanga gate, laba balele beloko bemile Baloko la. baphethe baphethe intshisa. ibhamu phayami zwe. Mina ngabelieve ukuthi umuntu uyasebenza, angithola Brian? Basilandela, sahamba siyesigangeni, siyohlamba esigangeni Brian, 2:11 ebusuku, sogeza la, sogeza ngemithi sibali. Mina lami stepfather nje yami isasenatala, uyabona la man wangenza ukuthi ngibelieve kwinto ebengingayazi. That's the reason even today ngibelieve ukuthi umuntu uyasebenza mawuthola umuntu owazi umuthi. Uyangithola, hotman nami kusavasa ugeze esigangeni 30 minutes, 35 minutes, sabuya saze ejardini. Masifike ejardini, labantu naba balele emotweni, even no drive ulele. Still manje basalele. Sebelele ubuthonga, basamanga no balele, like uyabona ibhaki yetrans emuva, balele la phansi. Manje abasamanga, bathathelwa isibhambelo kobemile, belele, zafakwa endlini. Manje balele like down. Gone. Gone ngobuthongo, no drive ulele esitulweni. Gone. Nomuntu ebehleli ngayi ku drive abalele. Singena la, umadala uthe mona nobody talks, akukhulunywa masingena. Akunamuntu oyobuza labantu bayenzani, bafunani la. Singenana endlini, sicishana amakhandlela, siyala lapho bekulayitwa amakhandlela, bengalayitwa umhlakazi. Singena endlini as the command kamadala, sicisha amakhandlela, siyalala. Ekuseni 5 o'clock, hotman, amasivuka labantu laba naba la khona abaphaphama sebevuswa ngabantu. Nebhama ayisekho lapho. Bazibuza isibhamu zikuphi. Kulaba confessa khona, batshela umadala ukuthi ANC mfethu, ayazi sithumile ukuthi sizocisha wena, sazi usinde kanjani and nesibhamu esize nazo asisaziboni. Awu strong mfethu, mara unoba strong for a long time. Uyazi ukuthi ANC ne IFP asidibani, uyangithola? Emini ekseni mfethu abantu sebevukile, baye ezipanini. Zuwe ngaqala lapho kazi lami ngabelieve ukuthi into ekuthiwa umuthi iyasipana. Iyasipana. Not ama-fake abazokugaya izinefi bakutshela izitori, tshela ngomuntu ukuthi umuthi uyasipana. Ukhona mhlawumbe okwambona isangoma maybe siyi-fake noma okwahlangana naso nje before? No, there are people wena hotman nami ukuthi banokuzenza lezo zinto ukuthi emuni ngizokuloya wena, ngeke uphele lo nyaka uphila. Like mina mfethu ngidlule ebantwini abanjalo. Baye bazama ukukuloya ya before. Bengibarufa, ngibathathela amafoni, ngibathathela imali, ngangithola umuntu angitshele ekuseni ukuthi emona wena angeke iphele le viki le uphila, we kufe bona bonke Brian, mina ngingekho, ngisejele, uyangithola? Ngisaphila mina manje today, bona bafile bonke, but bebengitshela that day. So I believe ukuthi abantu abanjalo bebekhuluma amanga kazi. Ya, bengibelieve ukuthi abantu abanjalo bakhuluma amanga. Mina itimer lami uBraham, stepfather sami, ebengakhuluma amanga beke kutshela ukuthi Bakutshela Ntshabalala, into siyadlula kulabantu laba, uzobona wena uzodlula uthukile, but you will believe ukuthi emuntu uzodlula kulabantu laba. Lento na iyenzeke enhleke. Izokwenzeka bro wami. Izokwenzeka. Mina istepfather sami Brian sidabuke empangeni eNatala, ngangithola eNatal empangeni, like abantu abamfundise umuthi, abantu ebebe ever sure ukuthi emuntu mntwana sokufundisa lo muthi uyasipana. It's not lama fake wehece la ukuthi uzogaya umuthi afuna ukuthi kusasa ubuye uthe emuntu lo muthi awusebenzi, lo abeke kunika umuthi ukuthi emuntu lo muthi uyasebenza. Manje yena like bekayilanda phi le mithi? Because abanye there are stories ukuthi bawalanda like outside countries, especially le mithi le powerful, yabo. So like yena bekayithatha kuphi like imithi yakhe? Like, do you have an idea ukuthi wayelanda kuphi? Mina mfethu istepfather sami Bram sihamba nami siyogumba imithi esigangeni ne. Mina even now Brian ngikhuluma nawe kanje ngiyawazi umuthi wokuthi ngakudibanisela wona ukuthi isibhamu singakushayi. Ngiyazi ukuthi kumele ngidibanise ini nani. Isibhamu singakushayi? Singakushayi isibhamu. Like mabe kushaya nje? Umuntu akushaya akuphose mfethu, aphelelwe amabullet lokuphosa. Yo yo yo. But on your target ukuthi emona ngiyamshaya ujakalasi. I know mina ukuthi emona udibanisa ini nani, uyangithola power? Yeah, sure. Angiyona inyanga mina, ngikhuliswe inyanga. Ibe ngiyemba nawo umuthi, uthe emona hemba lo muthi lo, sambe esigangeni, emona hemba didini le. Ma mina ngi-interested njengentwana encane. Madala lo manje masiwemba one, madala uyavuza intwana encane le, uyangithola? And intwana elikuthi yangihloniphi, yangilalela, like madala mina bengithatha njengengane yakhe mfethu. Bekakukhonzile. Angithola bra wami, emone lo muthi lo, Fostana. lo muthi lo umuthi oditshaniswayo ukuthi uyenze ucheri ukuthi maybe angalali namanye amawuthi, meke ulala namanye amawuthi, like make a picture wena akavukelwa yi-feelings, uzokwata lapho ashiyele awuthi hambe. Lo umuthi owesibhamu ukuthi umuntu meke ngathi uyakudubula noma ubheke le bra wami, meke ngathi uyakudubula isibhamu sakhe sizonxapha, agcina kutshela athi emuntu inyanga yakho istrong. Angayazi ukuthi akusiyinyanga, umuthi. So mina, bra wami, net into engikhabathile mina ijele. Kahle, mina bekumele ngumthakathi, mfethu. Into engikhabathile ijele. Umthakathi kanjani manje? Bekumele ngumthakathi mina because angiyona inyanga, but inyanga ingifundise imithi. Uyangithola, bra wami? So umuntu ofundiswe inyanga imithi, ngesiXhosa simbiza ixhwele. Uyangithola, hotman? Umuntu ongasiyinyanga, ongasiyi-nix, but uyazi ukuthi umuthi oso nomuthi eso mangudibanisa wenza so. Yeah. Yo. That's it, mfethu. My, like, umadala wakho, like, kulezi zinto, like, ebekakufundisa zona, like, at what age, like, wena bu and bezingakuthusi, like, wena mhlawumbe? Like mina, hotman nami, yazini, azange ngathuka kwizinto umadala ebengifundisa zona all along, but we umadala ngaze ngamrespecta ngalelo langa i-ANC, i-members ze-ANC zithi zizomshunqisa ejardini, kwatholakala ukuthi zonke ziyalala, zithathelwa i-weapon, ifakwe ejardini, zizochukheka lapha tot ekuseni, zizoconfessa maziqeda, but iziconfessa abantu aba-wrong, unaware ukuthi thina sizidlule la egeyithini zilele, sazithathela izibhamu, sahamba thina, saya la siyakhona. Shit. Manje awungitshele futhi le umuthi mangabe uhlanganisa ukuthi ungadubuleki, like, how long does it last? Into engifuna ukuyazi, like, mawuhlanganisile, sebakushayele sokuthi okay, now umuntu mayekudubula angeke, like, will it last forever or into like enesikhathi ukuthi ilast isikhathi No. esingaka? Hotman nami, uyabona ke lapho, like, anginayo i-info ukuthi lento ingalasta isikhathi esingakanani, because now mina ngiye ngaba busy nento ze gangster and criminal activities, ngibamba abantu inkunzi, ngenzani ukuthi ngigcina ngejele. Uyangithola, bra wami? So azange ngaba nesikhathi sokuthi madala ithatha isikhathi esingakanani, because umadala, even the time aboda umadala, ngibe nenhlanhla net, hotman nami, ukuthi umadala abhode ngikhona. Bekumele umadala ubhode ngisedanyane, because nangalesikhathi umadala abhoda mina bengiyi-wanted, ngifunwa amaphoyisa. Eish, eish, eish. Ngithola nje yami. So azange ngaba ne-info ukuthi madala ithatha isikhathi esingakanani, but I know ukuthi umadala, once it put that thing kowena, uzoba top. Shit. Phela umadala, hotman, mina ngutshela, kunama owners asekasi, abanye ama-late bapodile, abanye basaphila. Kunama owners asekasi la mina, hotman nami, bazokutshela ukuthi mina time alentwana e-respect nalayilele khona. Mina, hotman nami, kunama owners ebephila ngisangena isigela, ngithi primary, not high school. Mangidlule ekseni, ehotman, intwana mbona mawuphuma esigela une case yakho ye-stout, just for the dignity ka timer wami, uthi mina timer lentwana yangisindisa mina, ngagcwalisa ama gangster asabiwe lekasi yonke nobangela i-timer lentwana. Ngangithola, hotman nami? Yeah, no, ngiyakuthola. Ya, yaba lapho mina, mfowethu, umuntu othi akabelieve umuthi, uyazi ukuthi lowo muntu ubrainwashwe i-western system. Umuthi, hotman nami, mina ngawubona sokuthi uyasibhana ngalelo langa, hotman nami. Bekumele ijardi yasedladleni ingqongqe yaphela ekuseni, bekumele kuze ama-forensic, ama-ambulance, amahata, but next ngendaba yomuthi izwe ngaqala lapho mina ukubelieve ukuthi umuthi uyasibhana. Then asingene kule, umadala ushona kanjani? No, umadala baye bamshaya ngomuthi vele. Eish. Umadala esectionini la bengibloma khona, hotman nami, bekunenyanga, amashona, amashangana, batswana, all this stuff. Umadala wami kuzashone wena, hotman nami, ushone ngendlela azange ngayi understand. Kanjani? Umadala nje yami, like, sibuya ku December, sibuya ku Christmas ne. Asithi thina iChristmas besibiza uDecember. The day kuthiwa uDecember besicabanga ukuthi ilanga leli Christmas, because besingosmall. Kanti uDecember is a whole month. Umadala nge25 is a Christmas ne, 2002, umadala uye waphathwa inhloko, hotman nami. Ngiyangithola, waphathwa inhloko umadala. Meke phathwa inhloko umadala, ah, sinaki le nto, amadala phethwe inhloko, angithola? It's normal. Atshele, it's normal. Tshela umagogo, amagogo ngidibanisele umuthi oso ngubheme. Uyangithola? Umadogogo emona dibanisa lo muthi, umadala bheme ibe ngathi umotsha nyana. On the 26, baba, masivuke ekseni, umadala amehlo ayigazi, amehlo la, uyazi ihlwili, igazi lomile. Like uhlinze something, igazi lichithekele. Lichithekile. Lome. Selomile, yeah. Amehlo kamadala afike avala ngamahlwili, like umuntu ebekeshaya umadala, bra wami, bamshaya ngomuthi vele umadala, umuntu womuthi, bemshaya ngomuthi, bebengazulunga ngesibhamu, bahluleka. Ngangithola khona manami bamshaye ngomuthi, obvious amehlo la avalwa ngamahlwili wegazi, ngayushawa yikhanda. 2 days, hot manami, ngeyi-27 zikaDisemba, umatikhehlane masibuya late, singene ejardeni thina, sithola umagogo sekeshifte ibhedi, kubekwe, uyazi mase kubekwe isponge. That's a sign ukuthi hey, someone ubhodile. Uyangithola, thola umagogo sekebeka iziponji phansi, sekugcwela ama-families, no hey, umagogo kwenzakalani? Uva umadala, hey, ngisabuza ngomadala, umadala ubhodile. Like umadala wami ke bamshaya ngelinye ikhemi la lamandiya, because ke thina singabantu bekhemi, siyalandela kwezinye izinyanga ukuthi hey muntu, manje umadala ubhoda ngelinye ihlobo. Oh, so wazama ukulandela ukuthi kahle kahle kwenzakaleni? Salandela umama bese khona phela, mfethu. Salandela ubani oshaya umadala kanje. Yo, sifike eziheqeni emu lo muntu ulandelwe umuthi emakuleni eDurban. Yo. Lo muthi lo, mfethu, ushaya umadala ukuthi emuntu, like bamvala amehlo ukuthi angakwazi ukuziprotecta ngemithi yakhe. Angasakwazi ukubona imithi yakhe. It's where khabateka bamvala indlebe ukuthi angazwa, like uyakhuluma mara akazizwa. Ukuthi uthini? Uthini. Nana. Asimuzwa, mfethu, ukuthi uthini umadala. Like umuntu ohlanyayo ke, wabona bamshaya ngathi umadala uhlanyile and stuff, kanti bamshanga like Abraham imshayile yamusa da. We understand masifike eheqeni, eheqe yasitshela emuntu umadala ushawe ngento, ushawe ngomuthi wamakula, ebengena chance because bamvala amehlo indawo yokuqala ukuthi angakhona uziprotect, so umadala wethu ushayekile. Maye, like njengomuntu wena wayekufundisile ukuthi uhlanganisa ini nani, wakwazi ukuthola ukuthi mhlambe ubani, and did you take any action ukuthi, like, obviously because umadala bekuwumuntu like No. la Hotman. obuncanywa. Ngiye ngathola ukuthi ubani owenze dide nkumadala. When I was planning i revenge, kutholakala ukuthi mina ngiyafahla kwangejele. Eish. So ngikhabateke khona, and mangisejele ngigwetshwa, ngivaya ngiya ku 25 years, lo muntu lo, mfethu, usala ngento eyodwa ukuthi ngiyakhabateka. Ujakala sovayile, usejele ujakala, simeke sejele manje, akasakwazi ukuacta against itimer lakhe, kanti naye uzoshaya abantu aba-wrong, because ngithe mangibuya ejele, ngibuya 2 years ubhodile lo muntu vele, bengisamplanela ngiloko ngisejele ukuthi lo ngizomuyisa, uyangithola? Yeah, sure. Ya, vele bengiplanile, but amadlozi ayalile ukuthi hey mona, uzuwisa lo muntu, lo muntu kumele aziwele ngokwakhe, ubashaye omunye umuntu elukuthi naye ngowekhe, because naye lo madala obulele umadala wami ufe ngomuthi naye, akadutshulwanga, akahlatshwanga, ubulewe ngomuthi naye, because naye same story esenzeke kumadala wami, and yena esakhe sibe worse. Kanjani? Because it turn up ukuthi ushawe ngomuthi, ne make shawa ngomuthi kazi, kwatholakala ukuthi yena ini into yakhe, akezwa, akaboni, akakwazi ukustand up. Yo. Like bamshaye bemhlalise still ebhedini. Yo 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 yo. But mase ngizwa ke lo muntu lo uhambe waya somewhere ezikhantrini zakhe, ebe like une client zakhe ukuthi emuntu ngifuna ungibulalela ujakalasi, kanti ujakalasi is more powerful. Ujakalasi emuntu uqinisiwe ifamily yakhe ukuthi ozobulala ujakalasi iweek never iphele. Things like that iziyenzeka kumuthi, so azange ayiqede iviki, meaning ubulele umuntu owrong. Make ebuya la buya khona ezelokishini, akaqedanga i2 days, yena ke eyakhe ibe worse because bamenze something like ibaboon, yazi imfene. Yeah, mfene. Ukuthi manje uphuma uboya. Yo yo. Ubukuvala ubuso bonke. Yo yo. Isisu sigcwala umoya. Like awukwazi ukwenza nix, awukwazi ukuphakama phansi uye emithini yakho, awukwazi uyoziblokela, awukwazi ukukhuluma netokoloshi zakho, awukwazi ukukhuluma namadlozi wakho. Bamshaye kanjalo, mare yakhe ibe better because bamgaye the chance of a 7 day. Ngangithola, bra wami, yavele bekuwumuntu ongcolile, bekebulala abantu vele. Liyala time beliyuza ngokubulala abantu because one of the good danger yami, 1998 sesathathela isibari or umkhwenyana lo, lentwana le ijola nomntana walo madala. Thina sesayithathela ifone, yafuna ukugoloza amawuthi bayigwaza. Mina bengiskimana nama-hotman amadala. Bekuyimi last born ku-gangster yamawuthi, uyangithola? Amawuthi bayigwaza, bayithathela ifone and stuff. We umadala meke efike ebheke ezipilini zakhe, uthola ukuthi ngujakalasi nabangani bakhe. Oh shit. So mina wangibiza ekuseni and bengiqala uku-experience ukuthi there's a DVD ye-mirror ekhona ukukuveza wena ukuthi ubuyenzani the whole night. The mirror, mfethu, mirror lo ithenge emakuleni. Ixhonywe esihlahleni kwamadala, ixhonywe esihlahleni phezulu nge-three colors, intambo yellow, white and green. Uyazi mos lezi ntambo zamazayoni lezi zolwa kanjani. Bayifasa. But a small one ifaselelwe esihlahleni sama-peach, mfethu, amaperekisi nelizane, ifaselwe la. Wakwasibona live? Ngisuke uyosibona, bra, i-DVD idlala lapha esipilini, uthini kanti? Uzibhekile? Hey, mfethu, uthini? Ngibheke isini yamawuthiya izolo, the way siyenze ngakhona, ivela ngakhona. Shit. And lo mntwana akabonanga ukuthi uhaywe ngubani ne-out yakhe, ababonanga ukuthi bathathelwe ubani. But mebefika kumadala bekhala ngalento, umadala wayibheka lapha esipilini, wathola ukuthi Jakalas is involved and uJakalas intwana ye-section yami, we are living in the same street. Yo. Uyangithola? I-time akaJakalas ithatha ama-customer wami inyanga nayo. Eish. Uyangithola, hotman wami? Lo muntu unekwali netimer yami, uthola ukuthi mina ndi-adda more emune yekwali dakudayini. Jakalas uthathele umkhwenyana wami ifoni, bathathela nomntanami imali. Uthumele iy'ntwana ekuseni ziyongibiza. Masifika intwana ziyangibiza, emuni madala uyakufuna. Ndiyalapho madala, confident, emadala kwenza. Relaxile nhle. Ah, ngirelaxile emadala, sikhiphana. Athe uJakalasi, andifuni urasarasa nawe. Intwana encane wena, bakhona abantu engingababulala wena, ngizabe ndenza isono, ngeke ningene ezulwini. Yasibona lesa sipili esilenga kulomthi lo wamapentshisi? Hamba, hamba ujonga lesa sipili, usijongise kuwe, ubuye uzongixelela lamasimba lawo. Awu hotman nami, madala sike yaze njani nonomboko? So ndiye esipilini esihlahleni, bra, mjikise isihlahla isipili so. The whole film esiyenzile ku-out yomntanakhe nomntanakhe iyavela. Shit. Uyangithola, bra wami? Yeah, ngiyakuthola. Ah, mangijika ngamtshela emadala, hayi mina vele sithi sithathe ifoni kumntana lo, asibhayise ekhaya ekhaya, mara inyuku iphuziwe, bra, siphuze ibhili. Eish. Athi mina nginandaba nenyuku, nibuyisa le foni before ndiloya lamanxeba lawa le phari le kamamasi. So ungafuni ukungiphutshela la ukuthi ndiyoloya amanxeba webhari kamamasi, ingcosi zami ezi. I-out yomntanami boniyazi noma niyibona esitrateni ukuthi ngumntanami nayo. Hamba olanda le foni le, uxelela abangani bakho yimune kulandwe le foni le, niyibuyisa, kunandaba nemali. Ozoyala buya uzonixelela ukuthi uyayala, ubheke ilanga la today ngeke lishone phila. Hayi, ndavele bayamazi kasi ke umtshopi is from Mozambique somewhere la kusebenziswa khona umuthi. Uthola, bra wami? Yeah, sure. Handile emawuthini, mina nafika nabaxelela emawuthi ibloko eshile sona sona. Amawuthi azange babhilive wena usuke uyoshisa ibloko, sebeyakhombana, yabona uskimana nentwananyana, yabona amawuthi iskimane nentwananyana noyibloko ithi intwananyana ezinye. Amawuthi bayaxabana bodwa because kunama-hotman anifavor ayayaziyo, anithemba ukuthi emu ujala zingeke ashisa ibloko, jala sikudala fela amalahle lokuyintwana, fela amalahle emahateni la mani, uyeva? Manje ushise ibloko njani? Mara amanye ama-hotman, yabona uhamba nentwananyana ezi, ibloko ishile. No ama-hotman bathi munazi asiyeke la injakala, sawucacisa isitori. Yeah, ukuthi kahle kahle kwenzakala. Kusebhiyeni la, bacela the tavern owner iswitch off isound, switch off isound, unika amount because bengingagcwalanga etavernini, bingamount amnet, nika amount isitori. So two baya believe, the rest I believe. Team zama bulela time e re loye man emouthi. Eish. Le time angeke niloye nodwa, izoloya nami. And seyinifakile. Eish. Or niyafuna ukuthi sikhuphukele kule time le, niyozivela nifike nixelele le time adidinge nixelela yona. Cha ye mone nna la ka nloya nna ke hlotse baloi e brambona dlola baloi ba e ding o tlo e bua da ko timing ele a re vayeng re ko timing ele ah qokelela bonke qokelelwa nebhiya siyakhuphuka. Ah mona sambanga ne 10 minutes hayi manje alase mona xa landa le phone le ku diamond. Landa le phone kule ku diamond sizongena ngena kuma time abaloyi azokhona usiloya no ndithi landa faka. Ngivaye nezithuyi ezama hotman. Silanda ibhaya Raymond iblock uchile. So ungafuni ukuyongena eziseleni for riding the telephone imali siyiphuzile mara sokuspinela yona today ekseni sobuya sokugaya imali yakho. Ah untanga azange asokolisa. Khuphe ifone imali vele yiyo lephuzwa ngamawuthi. Khuphe ifone ungathatha ifone ungayibuyisela. Mangiyibuyisela ifone diamond ngiqeda ukuyibeka phansi ifone athe mina uyibeki etafuleni le phone hamba uyoyibeka ayabona ungikhombe emakhemini emithini manje emithini emune bhaya chu kumele ngiyobeka ifone lapha emithini khuluma ukuthi emune nansi ngiyibuyisile ngiyaxolisa. La but no ngokuthi ngiyazi ukuthi ngikhuliswa zinyanga. Obviously emadlozini kumele ukhulume mawuletha into awuzuletha into ungakhulumi. I-trap nyana le. Ya ngiye ngifike ngibeke ifone hayi mbu madala ndizisile ifone usithe besiyithathile besingayazi ukuthi umkhwenyana wayini vele siyaxolisa ogwazekile yena igazi lichithekile but akakwazwanga ndimi ugwazwe ngabantu ebengifana nabo so umuntu oyi-one logwaze la mani andimtholi erawundini but ifoni ngikhonile ukuyoyilanda la soba nisixoleleni ngento esiyenzile nansi ifoni yalo muntu hayi ke le mipopo le kamadali iyakhuluma njalo. Ngeke uzuyizwe pi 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 izinto engathi imipoponyana zisounda njengemipopo yabo. Pi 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 yena umadala uyazizwa ukuthi zithini Ukuthi mara zithini. Wena ngeke Ngeke uzizwe uzizwe, uva imipopo net uke wava umpopo lo press wa chwip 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 into ezikanjalo ungathi usisponge yabo. Press into ezikanjalo. Yo. But umadala uyazi ukuthi zona zithini uyakutshela ukuthi emuntu zithini angithola. Pressa dayidinsi shiya la amadala ngiyaxolisa but amawuthama awaqedanga i-2 months after that bafa so one by one, one by labe benginabo abangazange uzoxolisa kumadala. Shit. Wonke. Hey mona the rest Joe. Shit. The rest because abantu abaye basala la kusinde 2 ibisedanyana. Kusinde 2 ibisedanyana the rest ibila abantu bayabhoda abangabhodanga bangena kwinyawupe baba zizumbi zenyawupe ogcina uthola umuntu ungasamtholi ukuthi Uthi emkwenzakalani. Uyisima kanjani? No? Kwenzakalani ngalo muntu? Like isikhipha. Awusakwazi nokukhuluma naye like ukwelinye ilizwe lo muntu akasekho la ukhona. Nomadala lo dangerous vele mina bengi-understand ukuthi emu amadlozi nemithi zinto ezisipana kanjani because ngikhuliswa ngamadlozi ngabantu bemithi. Ngangithola hotmanam yeah. So, ubale indaba kaTokoloshe. UTokoloshe like as much as uzibonile lezi zinto lezi. Into ekhona leyo. Like have you seen it even like from umadala wakho like into akwayibona or into oyi experience like kwezinye izinyanga as much as ukwazile nokuthi uye kulo lomunye umadala lo o same street naye like lezi zinto bezikhuluma, do you think bekuyi bekuyini and is it a real thing like uTokoloshe? No umadala wena hotmanam akanibonisanga ngotokoloshi unibonise the whole scene. No The whole ngiyakuthola scene but now this whole scene it appears on the mirror esipilini a simple spili leso sithenga nge-10 rand emakuleni but kudayi man lesipili singinika yonke into esiyenze izolo of which umadala kudala eyibonile lento esiyenze izolo esipilini we agcina athi ngujakalaso wenze lento ungibone la so mina vele bengiloko ngibelieve because mina ngikhuliswa zinyanga bra wami mina bra wami i-stepfather sami ama-owners waselokishini bebanjwa inkunzi every day ziyigebengu i-timer i-stepfather sami besikhona ungena i-owner ingene la ifaselwe isibhamu igcatshwe manje stepfather sami besiphethe amalahle ke awizibhamu. Hayi, isibhamu esisemthetho, amalahle, bra wami. That time bekudila amalahle, indaba zama-license wezibhamu bezingekho, bezingasebenzi. Yezwa, itimer lami, i-stepfather sami, bram, besukugcaba manje la endlini ngikhona ngenkukhu emhlophe, bra wami. Uphume sijikele nawe emva kwendlu, sukushaya ngebullet. Akutest the same time? Ngebullet same time. Aqeda ukugcaba, bram, khala ibullet la emva kwendlu, ubuya nawe uright, kubhoboke ihempe net mfethu. Bheka, isibhamu sisasibane ku Shut. But andazi mna for how long idili kamakhehlane ne-owner. But isibhamu kuwa sasibani and nami ngigcwele ukuthi isibhamu asisibani, ukhale boma-five bullet engayi emuva, mara lo muntu ujika. But lo muntu ibullet ushaya. zingene ezempini, azingenanga kuyo. Vele mina bese ngibelieva ngento engayibona previously. Uyangithola, bra wami? Yeah, no, ngiyakuthola. Okay, asithathe siyibuyisele emuva, Fade, cause ubalile ukuthi you were involved like kuma criminal activity. Like iqale kanjani like lento yakho ukuthi ube involved, and yini into mhlambe ekudonsele mhlambe ungathi ebugebengweni? Like yini into le owuyibona like exciting about ubugebengu? Yini like into eyakudonsela khona enhle? No, Brian, mina ke like masiba honest, ayikho into eyangidonsela ebugebengwini. Into eyangidonsela ebugebengwini, Brian, is a like of a fashion. Amawuthi bagqoka ama All Star, bagqoka amadikisi, bawatshintsha like nobody knows, of which mina ngikwazi ukuwagqoka, uyangithola? Angizohlulwa ngalama hotman, lama hotman ngawasekasi. Uyayibona. Ithi ngiskime lama hotman la, angibonisa ukuthi yimone lama All Star nalama dikisi bawa afforda njani, uyangithola, hotman ami? Ngiyakuthola. It's what like yididing yokuthi ngifuna ukufana nobani. It's not, it was a pressure. Umama wami bekhona ukungidibanisela amajini, bekhona ukungidibanisela amateki, bekhona ukungidibanisela iuniform, but now amawuthi estradeni bagqoka kanjani? And mina I want ukufana namawuthi, angifundi izinto zikamagogo. Umagogo ukuthi angithengele ijini ayibonile yena eshopini engingayithandi. And wena uvana ama-hotman Mina amadala ngivana lapho. ama-hotman amadala. Yeah, sure, ngiyakuthola. Yayibona, Ngiyakuthola, hotman ami, ngiyakuthola. i-diding engifake kuma-hotman ukuthi amawuthi nami ngifuna ugqoke i-all style ngiyifunayo at what time ngifuna ngayo. Uyangithola? It's where ngingaskima amawuthi ukuthi emu nganyangena nje. Mina, hotman ami, bengiyi-last born kwinja ze-JNF, ijaka sino friend. Bonke bafile, hotman ami, yeva. Oyi-one engisele naye, no, wakhwitha in early times, kubona amawuthi bayaphela, wakhwitha, wangumuntu nama-contract, ofuna imisebenzi amagadini nemangamleni, ukhona usaphila nano. But the last man standing kulezi mfethu ebezispina yimi, hotman ami. Nami ukuthi ngisinde kanjani anginokutshela. Mina, hotman ami, ndiphoswe ngesibhamu kayi-3 kubhoda amawuthi, mara mina ndiphosiwe. Sibamba umuntu unkunzi kanje, phi, uyezwa, asazi lo muntu uphethe isibhamu. Sijahela indaba yemali, asinamali yebhiya. Umuntu usetshwa amapakete, kuhayiwa isipatshe, kuhayiwa ugwayi, sithekwe wena ukhulula izicathulo. Samasha, umuntu ufake isibhamu la emasendeni, simbambanga, asisetshanga esinqeni, uyayibona leyo nto? Yeah, sure. Masihamba emune within emune a distance, amane udonsa isibhamu, uyapressa, dubula amawuthi, ngiyasinda la, ngiya-escape. Two times, mfethu. Okwesi-3 umagogo wantshela wathi, "Emuna, okwesi-4 ngeke usinde wena." Wakutshela straight? Maybe is your last time le ubusinda ngayo. Okwesi-3 nokwesi-4 ngeke usinde. Ucabanga ukuthi amadlozi yothi mena bafa behamba nawo, wena fila njani? Wena usinda njani? Awusindiswa ile mithi nyana lo igaywa ngustepfather wakho. Amadlozi aheavy than imithi. Idlozi liyakwazi udestroy umuthi ungasebenzi, ufe wena, so be careful. So ndaqala ndathi mina, umagogo no yangishwabulela, ngizoba namabhadi. Let me distance myself from a criminal activities. Cha, la ngisaplan ukuzidistance khona, hotman. Fahlaka. Shit, ufahlaka wenzeni, no? Like izize ezilandelana, hotman nami, yabo. Okokuqala mangifahlaka, sithathele enye hotman nami yaseKasilam, bathi nguJackie China, siqovele ifoni, sayiqovela i700. Saqovela uChiru wakhona umcwebo, samqovela i300. Okay, yena uze ngalayini ukuthi ekuseni ngiyababophisa labaya. Usibonile masicrossa ku light, under street light, usibonile le movement ekaJakalasi nobani. Angitholi khona intwana yami yashiswa i-community ke, intwana khona ngifuna ukubiza igama lakhona because abazali basekupheni. Yashiswa i-community intwana yami, yabazi-hash and stuff. Bengidlala le ntwana, but the movement yomuntu omaziyo iyajampisa. Hayi mani, ujampe njalo nge-movement. Thina besithi we are clear, asibonwanga. Sigcwele ngala mani ekuseni, eza namaphoyisa phemu abantu bangithathele ngobani and so mvake diamond mebefika, ichain yecherry yakhe iku-achuse ifakile emqaleni. Okay, ifoni nenyuku besiyidlile, ifoni besiyidayisile, inyuku siphuse utshwala, but the chain yasifahlakisa, safahlakwa. Okay, amasistere abomagriza abagoca imona. Yazi mayiso ukuthi ubophisa bomtshana uzuthola nix, isi-states esizothola imali. So wena masukudibanisele ifoni yakho, sukudibanisele inyuku abayithathile abomtshana, imalini sekuya extenda manje. Ngasathethi ngale mali esiyithathile, ufuna more. Obvious, bamgaya, bambhayela nefoni, waba standard, but sesiseziseleni thina. Second time if i-robbery, and i-robbery yakhona ihamba ne-attempted murder. Yo. Because lo muntu lo uye walwa mekelwa, so wagwaza u-achuze yi phezu kwama-kidneys. Shit. Sekumele ashawe ngemesi. Namhamba. Ha, samahamba hotmanam, siweme ke buye esibhedlela lo muntu lo, kanti usibonile, wavula icase, another case after another case hotmanam. Eza cases zize so mina abohada bagcina bangikhomba, bathi wena umamakho uyaloya wena, but apho kuzophela khona umuthi kamamakho sani uyobolela ejele. Ha, mina hotmanam bengitrayela boma 2 months. 2 months yonke? Boma 2 months hotmanam. After 2 months magistrate ate mune phuma uvayo, andifuna ukuphinde ngikubone yi for 5 years. Hayi, 5 years le ayibalile, iningi kakhulu. Iningi kakhulu ne. After 3 days phayam ngingenile ngenye icase. Uphakathi. Ngiphakathi still, usazongikhupha the same. Shit. Is where ama IO bagcina bathi umamam ujola no magistrate. Shit. Ufuthi umama makazi neAfrikaans ke, umama bebengafundi iAfrikaans esikolweni. Jola no magistrate, why uJakala sihlale yekwaso abantu abamosha less than uJakala sibevaya bejele. No abohada bayibhekanga ukuthi umama minyanga ngisebenzisa umuthi, sebebheka ukuthi umama wami yellow bone, ujola no magistrate. Awami umama bi yellow bone njame. Oh, yellow man. Chama gelo wami umama hotman ami hana nongiproud hotman ami wami umama. Ubungaphika wena ukuthi ngowami uma, mara ubungabona ngamehlo nangempumulo ukuthi ulady kaJakalasi. Nethi ngithathe ikhala kaTimer ukuthi sibe mnyama, uTimer ibe strong than igazi likaMagriza. Bangithola phama izwe be strike abohat ukuthi emuni lo magistrate ngathi emuni uchola neolady kamchana. Uyabona noma sekuthi kubhode uolady, kubhode umakhehlane, kwabhode uolady la phuphi came ngaza wangami hotman nam 2009 ngibambe ngo-2007 le case, 2009 yangishaya phansi, 25 years down, wengigcina ngivanga ngedanyana. Mangiyakuzwa uba le ndaba yokuthi then 2009 waboshwa, wangena ejele 25 years, uboshwelana uthiyami? Ya hotman ami boshwe 2007 ne 2007 it was 25 May. Oh, it was 2007. Ya, 7. So yashisa le case le toti iyosigweba 2009 nda hotman ami. Masiboshwa la siboshelwa the robbery. Okay, ama hotman wami bese phuzile ke. 2009 ama hotman, 2007. Because Israel is a 2 years, yasigweba 2009 16 October. Yeah, like 2006 2005 amahotman wami bengikhulisa ebugebengwini ebesebhodile wonke, uyangithola? So ngathatha lezi ntwana ezincane zesigela. Sengivula eyami recruit no. Banje unkunzi saqhubeka nesipani samahotman. 2007 hotman am day before Good Friday bese kwenye tavern. Masiphuma kule tavern sacommit robbery. Robbery yakhona bekungenamenda lapho, but bagcina sebesiblanda for extensional case ukuthi emuntu umagistrate angifuna zikhuphe lezi njalo ezingifuna asinyathelele, uyangithola, hotman nami? Kune hotman ebiphuma ku night vision ihamba nocherry wayo. Le hotman le amawuthi bayirobhile while mina bengisebheki nomunye ucherry, uyangithola, hotman nami? Yeah, most of ama podcasting nobanika stories akhona ne. Bengisebheki nomunye ucherry, amawuthi bachayisana nenye itsotsi lokuthi isuka ku night vision somewhere, ihamba nocherry wayo, and le tsotsi le ayibazi amawuthi zintwana zasesigela. Okay, le i-out lakudala, but no, now kuze nami ligcina lingazi ngama-hotman lawo ezigebengu ukuthi emwe lentwana le kujakalasi sikimana nobani nobani nobani, kahle kahle intwana yejakalasi. Angithola, bra wami? Yeah, sure. So besiphuma kule tavern leyo elikuthi yena la man uthemeke qeda ukuthathelwa necherry yakhe wabalekela kuyo, of which bengiloko ngine ghost une security la that tavern for i-maid. Maid. Uyangithola, hotman nami? Yeah, sure. Ya, mangine ghost unale security sada, le security masifika sitshela lo muntu le complainer, mayifika itshela le security sithi emuntu labafana bafana bakajakalasi, Jakalasi ukhona la noma ungambonanga, zintwana zikaJakalasi since the whole day behleli la bephuza bonke, zivana noJakalasi mara umbonanga, obvious uzoyenza ukuthi ungamboni, mara zintwana zakhe bavaya bonke. Fahlakisa la man bonke mfethu bazogaya into zakho, of which mina ke le security besinama personalities via uCherry besuke Eastern Cape ukuthi ebejola nale security, mina ndamqova kule security. Oh, so bekanekwali ngenxa Benekwali bra. Wamkhupha something like ngifuna ukumgcwalisa. Meke ngavaya lo, there's no one ozongidisturba mina angidlela uCherry, yabo, and nale security linocherry wayo elihlala naye endlini, but now kulwelwa inyathi, nami nginocherry wami engihlala naye endlini, but now kulwelwa inyathi kuthi ujakalasi uyongishisela eblock, otherwise lapho bekuyi ghost clear, lo muntu ebengazi uyazi ukuthi uthathelwe ubani amafoni necherry yakhe, but via ikwali zaseroundini security lichise iblock ukuthi emujakala sinentwana zakhe lo ufike wa describe one of achoose bengihamba nayo igqoke i-overall ye-Alaska ebomvu neboots ye-All Star, so lo wayibamba clear ukuthi iboots ye-All Star ne-overall ye-Alaska intwana zikachakalasi, intwana ebigqoke kanjalo, ndayazi ngubani, akayidescribe anganegama themuni fahlakisa ujakalasi uzozikhupha intwana ebevana nazo. Shit. Ngangithola pha wami? Sure. Izwe ngagcina ngifahlaka, but at the end of i-date of trial to ama-judgment day, umagistrate ugcine ebona ukuthi no, le yamameda ayikho, ama-statement a-conflict awadibani. Ucherry uthi u-awuthi uthi, so this is a make-up story. Let us cancel ama-murder, let us put i-robbery on a case. So silandelele i-robbery. Umagistrate kahle kahle icase mayi double account, makudakwa e1 zidakwe zonke, but via no the previous conviction ngiloko ngiboshwa phuma, boshwa phuma, boshwa ngiphuma, zenza umagistrate abe interested ukuthi hayi man, ngeke basukele ujakala. Ujakala sinamasi isipani sakhe lesi. So let's put away lama murder because ndiyabona lama murder is self made or a set up story ku-extenda the cases are the mens because ucherry ubehamba ne-out, ucherry une-statement sakhe, u-out une-statement sakhe, njani on the same scene labantu bebehamba bonke. Okay bafethu, this lezi murder beziyi-two imurder phawa nerobbery eziyi-two. Umagistrate athi lezi murder lezi angikho interest kuzo because mina ndiyikhoto, they appear like a setup, ngeke nithi benihamba niyi-two like uhleli nonjami intaliyane, yabo, nibanjwa inkunzi on the same spot. Umntaliyane ufika nge-statement sakhe, nawe ufika nge-statement sakho, how? Yeah, akukwazi. Now niconfuse. Umagistrate uba confused ukuthi no, umjudges uyaconvinceka because ufuna ni down niyetshele. Uyangithola? But umagistrate, no, Why demons bebevaya beyi-two on the same spot, but omnye nomnye abe ne-statement sakhe? Ayikho dayidini. Labantu ba-eda the case, labantu laba babanjwe inkunzi, but now bavile ekuseni mebefika ukuthi kunama-murder ayi-two. They also add those murders lapho. Lezi murder, I'm not interested ngiyi-court, zibekelele ecaleni. Masibhezeni kwidayidini kwe-robbery, suke kuye kwabhezwa kwe-robbery ke. I-robbery yagcina izosibetha ngama-25 Shit. because i-common itheni? Ithe 10. I-dayiding i-aggressive robbery yathi 15. Shit. But now ama-GR bagoca ukuthi lezi case lezi mazibe like zihambe concrete, zihambe zithu on the same day. If ngicounter one day ku-10 years, ngicounter one day ku-15 years. So mina in prison nge-one day ndine-2 days, nge-2 days ngine-4 days, ngeveki ngine-2 weeks, nge-month ngine-2 months. 2 months, sure. Yeah, it appears like that khona ebulele umagistrate dide ngebe ibona ukuthi now it's a setup eyamamurder, amamurder ebewengekho khona nami. And then nalapho kwenzeke khona amamurder, we didn't reach that place, asifikanga lapho. Mama, sawungena ejele, like 'cause before boloku uboshwa vele, was it like your first time ukuthi No. ugwetshwe? No, lese ngigwetshwa, Brian, it's where ukuthi icourt manje seyibhorekile. Oh, okay. Because my first case, bra, ukuthi ngikwaze uaccused esigela 2004, that was my first case. The second case yangigwebela ngaphandle le case le because uaccused ebeyichitha imelwe nguprincipal esigele, uprincipal nguye oyesha ukuthi nginyathelele, yangithola yangigweba i-5 years suspension because magistrate eyibona hayi, ayidibani. Second case le kaJackie, ngitshela ngangithi ama-sister bathethela ifoni, bathethela imali. That case bekuyukuthi ngigwaze the owner ye-tavern, ngangithola lokho ngibethwa ngama-suspension, suspension. Yoloku uyaphunyuka. The fourth case, bra wami, ilena manje ukuthi izongigalela nge-25. Shit. Ngangithola, bra wami, that was a final case engaqedela ukuyicommitha mina eliyefini yami, ile yangishiya nge-25 years ngavaya ngayishizulweni. That was my last case, bro. Yeah, that was my last case because after that azange ngaba nenye case. Yeah, now last year isuke ngiye ngaba necase ukuthi izontshontshelwa, ngizothathelwa ifoni ethaveneni, ngilele ngihlezi nabantu, mangizovuka ngibabuza ngefoni, ifoni ayikho. Gone. Kwaqala iconflict lapho ke manje, kwakhala ibhodlela because bengingasaphathi imesi mina since ngaphuma edanyani, bra. Ngazitshela into eyi-one: angifuni imesi phambi kwami, angifuni isiphamu phambi kwami. So idanyana kahle kahle likufundise nothi yami? Idanyani mina, mfethu, alongifundisanga nix, only respect engifundiswe idanyani. Nayo angifundiswanga idanyani, ngifundiswe inomboro manami, because idanyani lase South Africa is not a rehabilitation center, it's a corruption center ekucorrupta more, ekuviolate more, because mfethu, idanyani zase South Africa, most mawenza iminyaka uyavalelwa, uyavulelwa, uyodla, uyabuya, uyavalelwa. There's nothing more uyifunda from lapho. Like bakuviolate more and more and more, ngangithola hot manami. Into engiyifunde ejele mina nayo ngiyifunde enomborweni ukuthi emfethu isahluko senhlonipho kumfeni uyasigcwalisela, udalelani naye akuhloniphe, sizokwazi ukuphutsha iminyaka sisonke kungenandelelo, not a correctional or SAPS or justice. Ngifundise next, akuna next abangifundise yona bro, next hot man. Angifuni ukutshela amanga, ngabe ngikutshela amanga mangithi correctional ngifundiseni. There's nothing engifundiswe correctional. Asingene kuyo le inombolo. Ufike wathatha inombolo, ufike wenzani enhleke la? And futhi icase yakho ukwazile ukuthi uspend the whole 25 years or uyelo wathola iparole? What happened? No, icase yamona hot man ami, yazi kwenzakaleni? Icase ingishayile, mayingishaya icase ngavanga edanyana in these two. Concurrent sentence ne, i10 ihamba ne15. So meaning mina ngigwetshwe isigwebo secase A1. Asithi i10 ayisayibali because i10 is under or is less than 15. Icase ebalayo le 15. Le 15 kahle kahle, yeah. Kahle kahle masilanda through i act and is justice. Icase ibibala ibi 15 because mina I was sentenced to 15 years. That's the reason ngenze the half ye 15 years eDanyana, of which the half of 16 of 15 years is 7 years 6 months eDanyana. Uyangithola, bra wami? Yeah, sure. So i-appeal yagcina yenzani, khotmanami? Yasiqhawulela the 2 years because i-appeal ibuyile yathi, "Hey, this case umagistrate bengasaphuzanga anigwebe 25 at least, or masingathethi nge-25, bengamelanga negwebe 15 for i-robbery zethu." Angithola? Because the robbery ethole u-accused number 5 ne-evidence E1 ayinitholanga nonke ne-evidence, ithole u-accused number 5, yathola the buyer yefone. So ukuthi umagistrate azonigweba 15 years plus i-10 years common robbery, that wasn't fair to the justice. So siqhawula the 3 years. I-3 years bayiqhawula 2016 ngoFebruary. Sesiphutshile sinobungaphi from 2009 because asiyibala itrial lesaboshwa ngawo 2007. 7, yeah. Sibala from 2009. 2009, yeah, iqala lapho. Ukuya le. Yeah, ukuya le phambili. Uyabona, khotmanami? Yeah, sure. So iye yayenzeka kanjalo icase, uyangithola, khotmanami? But kwaba nento futhi ethi icase thina like kuya ngokuthi i-correctional, khotmanami, uziphethe njani inside the correctional facilities. Mawune file elibomvu, once i CMC file yakho or i profile file ye unit yakho i bad, my bad, uzobona nge red pen. Even you go to CMC, CMC is a case management unit, ile referela to a parole board. I-parole board is the one abakugaya idayile ukuthi okay, ujakalazi uyaqualify ukuthi singamnika iparole aye ngaphandle, now uziphethe grand. But the CMC file, i-CMC, ukuze uye CMC uzosiwa i-case management file yase-unitini. E-unitini uphila kanjani? Ujakalasi uhlabe 2 yamapolisa, uhlabe 5 years boshwa, unecase yokubanjwa nensangu, wabanjwa ne-drugs nini. Like i-CMC file yakho i-ready when you reach to parole board. Parole board ifana ne-court room. When you reach to parole board, umagistrate wase-parole board uzokutshela athi, "Ayi, le file yakho leyayo engikgotsofatse, usayobulala abantu ngofika ngaphandle kancane. Ngizokubona nge-20 next of next month. Got a 2 month remind." Uyahamba, ngobuya ngezo 20 yemona awenzanga iprogram ye-anger management. Sani mawuthi uyabheka program ye-anger management izonithatha another 3 months ukuthi ngenze. You have to go back, uyoreplya, uyorequesta ukuthi sobani nifake kwi-dialing. So hayi ukuthi yibo like ababa like, "No, you need to go to that process." Wome lo request. No, you have to request. Mawubuya eparole board iguye i-remind ukuthi emuni wena wenzanga iprogram ye-anger management, wena nguwe kumele ubuyele la e-CMC. Uyihluphe. I-CMC like it's a yiyo ekuthatha ikureferele to parole board, uyangithola? I-CMC ifana ne-SAPS. SAPS yakubopha, yakucharge, ikusaphi mayiqeda? Ecourt. Court. The court is the one ezokusentence. So i-CMC ifana ne-SAPS to i-court. I-CMC referela to parole board. If i-parole board ifika la ithe munetshela i-CMC bakwenzise i-anger management, you have to go back to the CMC kuthe muni i-parole board ithi nindenzise anger management, nale phepha. Anger management program, if ithatha 6 months, then we have to took more than 6 months senza le program. Then wena sizokuthatha back to parole board after 6 months. See, manje it's a delay. That's why edanyane bakuphanisha ngadayiding ukuthi uziphathe moja. Don't have ukuthi ugwaza abantu, ulwe nabantu, ugwaza amaphoyisa. That's a CMC file, because if uqeda ugwaza enisiboshwa la, CMC will file you down, uzochachiwa, uye court. Icourt mayifika ukugweba ne-CMC clear, izobuya ibhalo ukuthi uJakalasi ugwetshwe 6 months ngokwaza umntaliyane. Ngeke kwaze umntaliyane ugwetshwe 6 months, so don't talk nothing. UJakalasi, i-parole board bimfuna after 3 months, asamsi i-parole board before aqeda le sentence yakhe, because i-parole board obviously izomjidisa. Kumele uqede le 6 months le, bro. Mawuqeda le 6 months le, kumele uyo reapply e-CMC, reapply i-parole board. Ukuthatha i-CMC, igcwalisa amafayili wakho, ikusava i-parole board. Parole board mayifika ibona that case leya ibigwebile court, still mfethu basazokureminda nemuna usasene-anger management. Ah, mona ndiyenzile, sister, i-anger management. No, uyenze wathola isitifiketi, but kuwe egazini ayikakangeni. Sopa uyenze i-anger management, yabona, bakucela futhi kuthi emuntu uyenzile anger management, but ukwaze umuntu during the term ye-anger management, meaning i-anger management yakho awukakwazi ukuyimanage. So gaya another 6 months ukuthi uyenze i-anger management. So the parole board is a court yasejele ekukhiphayo ejele. Okay, no, ngiyakuthola. Kanti lento le like yokuthi mhlambe uthole gwaza like abowada, like akusi ayikho related to lento yokuthatha inombolo? Kanti inombolo like uyithatha kanjani enhleke? Ah, it's related, it's one and the same, Khotmanam, because umuntu ongashaya umthetho ejele akakwazi ukuba nemesi, akakwazi ukuthola any order yokuyochitha igazi ejele. So abantu abachitha igazi ejele, Bram, zimember zenumber. It's either is 28, is 27, is 26, uyangithola, bra wami? Yeah, sure. Ngabantu abane authority yokuchitha igazi ejele. Nabo, Brahma, bayochitha igazi nje ejele, bayolichitha ngenobangela yereason eyenzekile nayo ezofakazwa yimikhosi yasejele ukuthi uJakalasi simnike imesi ukuthi ahlabele laphoyisa for what reason. UJakalasi simnike imesi yokuthi ahlabe lela 28 for what reason. UJakalasi simnike imesi yokuhlaba lela big 5 for what reason. Angithola, Hotmanam, izinto zasejele zenombolo zihamba kanjalo, but kuma gangsters prison, njengoba ngithanda ukukhuluma, Bram, kuma podcast most, kunejele lenombolo lomthetho, kunejele lama gangster. Example, ndikusejele lase Klerksdorp. Mina ezase Klerksdorp zangizonda, Bram, and I don't care because Why? Zangizonda ngiloko ngithi, ha, eKlerksdorp, Bram, they are ruling with a gangster, uyangithola? They are not emuntu ruling by a number, i-orders a number. They are ruling by gangsters, ngama-SVK, ngama-Crazy Dog, ngama-Alaska, ngama-Moston, zonke lezi zinto lezi zase-gangster zaselokishini, uyangithola? Yeah, sure. Barula ngazo la, balwa ngazo, so we don't count those things enomborweni. Nabo bayachajwa ngazo izonto ezo. Bakwazi ukubulala abantu, bakwazi ukurape abantu, bakwazi ukwenzani, because they don't have any order. Khona ejele? Khona ejele. But ijele, mfethu, esithi 26, 27, 28, iorder either ijele linezikampi eziyi-3, 26, 27, 28, awukwazi uzenzela. If unenzele iflop, ndifuna ukukugwaza, kumele lezi kampi ezimisile, i-28, 27 ne-26, zifakazele nomboro yami ukuthi ndifuna ukukugwaza, ndibagaye the valid reason ukuthi why ndifuna ukukugwaza. If I didn't give them the valid reason, bazophikisa, damana, wena awukwazi, damana, uphambene wena. Bazositshela ukuthi ufuna ukwenzani ejele. Evakali diding yakho ukuthi ufuna ukwaza la mali, but ejele lama gangster there's no order, there's no rule, akunamuntu one control. If ngiphethe imesi ndithi ngifuna ukugwaza untaliyane, ndizomgwaza, kunamuntu ozonibuza. So that's the reason most of ama podcast ndithi ijele lingenanomboro libolile, le fraud, because iphoyisa lakhona every day aliphumuli. Even nephoyisa liyagwazwa la, because if you want to rape anyone, uzomrape. If ufuna ukugwaza umnye, uzomgwaza. If ufuna urobha umunye, uzomrobha. So lelo jele alina order, meaning alinamthetho. Masithetha ngomthetho, sithetha ngezikampisi 28, 27, 26. Then inombolo uyithatha kanjani? Inomboro, bra wami, uyakwazi ukuyithatha mhlophe, uyakwazi ukuyithatha bomvu. Mawuyithatha bomvu inomboro, uyithatha ngegazi. Mawuyithatha mhlophe inomboro, uyithatha ngetrape lakho. Samazi ujakalasi, inja game, uyakwazi ukwenza imali yedanyana. Jakalasi uyakwazi uthengisa i-drugs, uyakwazi uthengisa insangu, uyakwazi ukwenzani yedanyana, sisimatla, uyangithola? Yeah, sure. Siyakwazi ukumqasha kwa-grey. Isimatla sezinomboro ibingubani? Ibingu-grey, umuntu ebesimakele i-drugs, intoni, insangu ejele, imali, ngu-grey li-26. Siyakwazi ukumqasha la mani beli-26, uyangithola, bra wami? Sisimakile, siza sigcwele ngetrapi lakhe, ngithola, bra wami? Yeah, sure. Uzoqashwa li-26. If ama-28 a-interested ngawe, kuthemuni lamani, uyakwazi ukuthi akwazi umuntu, uyakwazi ukuthi ayenze imali, uyakwazi ukuthi mona angashashayela kumaphuzu, yasingamqasha. That's the reason kuthiwa uqashwa ngetrape lakho. Itrape, it's a movement. Thina etrongweni, bram, the prison numbers, abafundi wena ukuthi uphapha njani, bafunda inyathelo lakho. Emona ujakalazi unyathela njani? Ndimeni meke inyathelo, unyathela emalini. Ndimeni meke inyathelo, unyathela egazini. Ndimeni meke inyathelo, unyathela emoni. Like if unyathela emalini, ama-26 azokuqasha. If unyathela egazini, 27 izokuqasha. If unyathela entshonalanga, i-28 izoqasha. Intshonalanga yini le? I-28 ngunongoloza, yiyo le bendithi ndikuxelela ngayo, Hotman am, ukuthi ndifuna ukuholta la Hotman le ekuskim GP. Wenzeni manje Skim GP Hotel? La Hotman bendiyithemba. Yeah, ungasondeza imic kancane. Ya Hotman am, la Hotman liya bendiyithemba. Ezi mna since ndili-26, Hotman am, ndihamba ama-podcast, ne? Ndinawo ama-28 ekasi. Ndinogeneral bama-28 mina ekasilama, Hotman am. Firuku, ndine-number one zasentshonalanga, but baninike inomboro eyi-one. Chakalasi, thina sifani nomedia, asifani namehlo, siyintshonalanga, uyangithola? Okay, yeah, sure. Nda-understanda, ndagijima ama-podcast ndiyi-one emjakalaso, yazi nina ngama-26, 27, masha nazo mfethu, nina abantu bemedia, uyangithola? Yeah, sure. Thina sizingeni dadi, thina sifakaze enye nenye oyisabelayo, kepha uma ingakhanyisa ifakaza kwelikuthi ukuthi emujakalaso wasabela amasimba ngathi ngonyaka so kwi-podcast kabani bani bani bani. Mara thina singama-28, asifani nekhamera. Singamadoda amnyama thina, sisebenze bumnyameni, kuthi solayitwa ngamakhamera, ichesani nonombo. Eish. Manje ndajabula, Hotman amani, bona le Hotman le ku-Skim GP ithi ngugeneral wasentshonalanga. 28. Ndazi igama lawo, ngubani le Hotman man? Ngubani le Hotman, bafethu? Ncedeni, bani le Hotman? Ubani lela Hotman? Tyson. Ya, le Hotman nguTyson. Mfethu, inomboro zala Hotman lihlazo, like inhlamba. La Hotman mayingangena ejele, mfethu, ithi uyochesana nepunishment, uyochesana nestraff entshonalanga e28. Mina lo 28, mfethu, ndili 26, ndizinqine 26 nase 27, mara la Hotman liya iyochesana nestraff entshonalanga liya. Inomboro ayisabele kuSkim GP, ndababona beqhwaba izandla, Hotman nami yazi inhliziyo yami ibe buhlungu ngapha. Le Hotman izibiza ngogeneral, ithi ngugeneral, ugeneral number 1 yama 28, of which mina manje ngujakalasi labantu laba, ama followers wami wonke, my number 1 fan ngugeneral. Le hotman izibiza ngogeneral la ku-Skim GP, isibiza ngogeneral uMavest. Uyayazi iskim sikaMavest because ngike ndayibona kuma-clipinyane e-Facebook, ku-TikTok, ifuna iinamba zikaMavest. EMavest, mina mengishizila nawe kuphi kuphi intontoni, mara la hotman ifake ihlazo, ifake inhlamba entshonalanga. Live ibuza la ku-Skim GP, hotman nami yeva ithe muni inomboro yinto yebhari yaze la hotman liya, and azibuza ndithe muni la hotman iyayazi ukuthi sizinsizwa, sizisebenzi. Iyazi le hotman ukuthi inomboro yafelwa ngamathayima nangotatomkhulu bethu. Mayizosabela lo lwatha lo, usabela ndithi ngulwatha, ngulwatha nanzoyijikajika, ngulwatha la idingayisabeleyo le hotman yeva, bra wami. Le hotman isabele ulwatha emfethu ezinomborweni. Thina asinawo omncane, asinawo omdala, but la hotman isabele ulwatha. Iyayazi yona njengoba iclaim ukuthi ingugeneral, iyayazi manisabela ngolwatha nisabela ngani. And if bona no-Skim GP banenomboro ukuthi ayibangeneli le nomboro enibasabelela yona, bazawuresponda mfethu, bayazi intholakala kuphi e-social medieni. La hotman ifake inhlamba entshonalanga e-28, i-28, bra wami, ikampu eyayifakaza ungeleketshane of which ungeleketshane mina ndili-26, udokotela ndiyirechte kanti ndiyi-right hand kangeleketshane. Inomboro yamiswa ngungeleketshane nonongoloza, ithi ngeleketshane awuyofadala ndikangaka, ndiyintshonalanga, ndimahlomani ngawe. Ungeleketshane athi nongoloza awuyofadala ndikangaka, ndiyiholanti, ndimahlomani ngawe. Okusho ukuthi bra, makethini mahlomani ngawe, awuyofadala ndikangaka, awuzufa 28 27 ikhona. Awuzufa 27 28 khona manje dimen le time le bendihloniphile manje sibiza ngogeneral. Usibiza ngetshala leyo le time le, Hotman nami uzibiza ngetshala, uzenza guilty ngento angenayo. Ngiyangithola, Hotman nami, if yena no Skim GP ikhona inomboro, I wish ukuthi uSkim GP angayidonsa leya time ayidibanise nami, ndiyinike uline. Sixekile i-26, i-27, i-28, ixegile ngento isatshelwe la hotman. Iyabuza kuSkim GP, who's the hell is Nongoloza? Inomboro, inomboro yempatha, mara yena uzibiza ngegeneral, of which the general number 1 Joe mfethu, ubona uyifene kaJakalasi. Ngimi uJakalasi. Ndinefene zami, hotman, zibhaya. Ndithi ndinefene eyi-number one yam, number one fan yam. Izibiza ngogeneral. Izofika ixelele amanye amafene ukuthi who's the hell is Jakalas? Dayide nomboro yintsomi. What is entsomi myth? Aze kuthi la hotman lo Abraham simnike ngonongoloza ukuthi unongoloza ngubani. Bekubani wakuphi, kahle kahle. Kanjani unongoloza waboshelwani, unongoloza waboshwa kangaphi, unongoloza wafelaphi, unongoloza wasebenzaphi naphi, unongoloza wadalani yiye South Africa. Simnike ngomzuzu ephi nobangela kazi unongoloza. Unongoloza thina simnike unongoloza ngumzuzu ephi, umathebula ngunongoloza lowo, uyangithola? Yeah, sure. Unongoloza thina abanye siyafundela nokuthi unongoloza wancwatshwa phi, singamnika, but asifuni ukuyapho. Hotman am, asifuni ukuyapho. Ngiphethe 20 to 30 pages la ngonongoloza. Ndithi diamond wa ahambe ayofuna intshayelo, ayofuna indabuko or ayofuna the background kwanongoloza ukuthi lama 28 ukuze azibize nge-28 bekwenzakaleni, bebelandela bani, uyangithola, Hotman? Sure. Ngelinye ilanga ndizoza kuwe we ndizokuhlubela, Hotman am, the whole history kanongoloza. Kanongoloza kahle. Unongoloza, bra wami, uphume eBergville. Uyangithola, Hotman? Sure. Unongoloza ephume eBergville, unongoloza wabuya waze eGauteng in a matter of a small horse. Unongoloza itimer lakhe, bra, lamthatha layohlala naye eHarding in a farm yamabhulu. Ngiyayibona iHarin. 1886, Hotman nami, wayohlala naye da unongoloza, wakhula, wakhula esipanela amabhulu. Amabhulu alahlekelwa lihashi. That's why bathi istory sikaNongoloza sokuqala, it's a matter of a small horse. Walahla ihashi lamabhulu, akalilahlanga uNongoloza ihashi lamabhulu, phayama. Kwenzakalani? Lantshontshiwa ngabantu abalintshontshayo. Amabhulu sebefuna ukusibhanisa uNongoloza under pressure ukuthi, endoda, usebenzela mahala thile, sibhatala ihashi lethu. Singamnika namagama lamabhulu lo madala lo mani. Abo madala banikwe izinomboro ezingekho e-station after bazothetha la emphayam, yabo. UNongoloza, phayam, umzuze phi uMathebula? It's one of the emune freedom fighters ebezilwisa the oppressors, ebezi-oppressa udaki, zimfanisa nge-cheap labor emine. Uyapha, Brian? That's Sinayo i-detail yonke. If ufuna i-history kaNongoloza lo madala, makangene kuGoogle. Indawo yokuqala, afune abasetsheni the 28 eyavulwa nguNongoloza. Uyangithola, Brian? Yeah, sure. Ine Gauteng province. Asithethi ngeNatala. UNongoloza wasuka eNatala waza yiye eGauteng. UNongoloza wachizila yiye eGauteng, waye ezinatala, wayava wazofela yiye ePitori. Uyeva, Brian? UNongoloza wafela ePitori. Angafuni simnika ama-date and stuff, makangene yena asigugulele. Asi-check-ele. Abuye azositshela. If uhlulwe igugulu, thina sisazomnika i-history kaNongoloza. UNongoloza is one of our heroes, is one of the South African hiding history. Uyeva, Brian? Yeah, sure. Before kuzoba nenomboro uNongoloza ejele, uNongoloza simfundela ngaphandle. Igama likaNongoloza, Brian, ngumzuzephi Nongoloza Mathebula. Futhi singabali, uNongoloza ngumzuzephi Mathebula uNongoloza. Igama likaNongoloza elasejele, and uNongoloza was a king yaseNiniva. UNongoloza bekuyinkosi. UNongoloza bengakhutshwa ngehoyi meke ngene ejele. UNongoloza meke ngene ejele ebekhuzwa ngobayede, of which we are greeting a king yaseZulu Nation. UNongoloza, Brian, uphuma eBergville, la kuphuma khona abo Big Zulu. Kwaphuma itimer lakhe la escape la laya eHarding. We have in a small farm la belispanela amangamla haufi namangamla. UNongoloza woqashwa ngamangamla, sipana namanga. Hello, muntu somnika ihistory kaNongoloza, Brian. Angazi ngerestation ukuthi emune who's the hell is Nongoloza, mara yena uzibiza ngegeneral yaseNtshonalanga. Igeneral yaseNtshonalanga, Brian, number 1 kaNongoloza. Uzibiza njani ngokuthi uyifene kaJakalasi, wena ungazi ukuthi uJakalasi uphumaphi? Ayikwazeki. Uzibiza nje, ayikwazeki. Brian, nami ndithi ndifuna i-28, manifika kuwe uzonibuza ukuthi who's the hell is Nongoloza, mara wena unguNongoloza. Wena bakubiza ngegeneral yase-28. Hayi emfethu, lo madala lo ahlale yazi inomboro eyi-1. Ikampi ezi-3 zixegile ngenomboro ayisabele ku-Scheme GP. Sazi abantu bafuna ifame, yabo. But Hotmanam, landa ifame ngefact nangepoint. UNongoloza, mfethu, is one of democratic fighters, freedom fighters ebebelwisa amabhulu, sihaya amabhulu, sirobha amabhulu. NguNongolozo wazangalayideni noPaul Mambazo. Sischeme sikapho irobbery, into ekuthiwa irobbery ye-South Africa ukuze ifike ku-black man iqale ngoPaul Mambazo. Paul Mambazo waqasha uNgeleketshane noNongolozo, ofisha uNongolozo i-28, uNgeleketshane i-27. Bekurobhiwa igolide ephuma emayini, irobhiwa emabhulwini. Kuthe mundamani batsha ii-resources zethu, barofe ama-time ethu nabo olady bethu, siyabarofa thina. Manje le time malizongixelela ukuthi who's the hell is Nongoloza, meke ngayazi ihistory kaNongoloza. Kepethu ungugeneral wase-28, ufake inhlambi ezikampeni. Thina sizisebenzi simthatha njengomuntu ongabhekanga, njengomuntu ongenanombolo, simthatha njengomuntu ozibizayo. Uyangithola, mfethu? Simthatha njengomuntu ozikhwazayo. No Scheme GP la khona, Brian, naye lo madala lo ndibanika inomboro 1 because uSkim GP uzowasha izandla ilanga la khona, mfethu. Uyeva? Ngayosearcha leyo podcast, leyo episode. Ashaya izandla le, ifuna izandla zani? If they didn't know i-history yase-South Africa, they must stay away from i-history yase-South Africa. UNongoloza, before aye edanyana, uNongoloza, that man was a democratic fighter, ibilwela emone amalungelo wodaki. Uyeva, efakazana nongelekejani ebelwela amalungelo wabantu basemayini ukuthi bangabizi i-cheap labor zamangamla. Uyeva, Brian? Yeah, sure. Manje mase bezovela la bathi zi-general zase-28, mebeqeda bathi ne who the hell is Nongoloza? If, Brian, you are not a South African, la hotman inika ezinye inomboro eziyi-two. It's either is not a South African or is either akashayelekanga e-28, bamnike isahluko senomboro futhi meke ngagcwali mfethu ukuthi bamnike isahluko senomboro, uyangishayisa elayinini. Mina ndingujakalasi, Brian. Ndizivayile lezi podcast zonke. Podcast yami yokuqala, Agenda Network, yeva, Brian? Yeah, sure. Yesibini, SABC 1 Ndebele News, ngangithola. Yesithathu, Chris Network. Yesine, yesi5 nguChris Network. Eye6, back to uGogo Skhothini. Uyangithola, Bram? Venting podcast. If labantu laba bazitshela ukuthi le nomboro endiyisabelayo bafuna ukuyazi more or bafuna ukuphikisa kulento engiyikhulumayo, eze batshele uGP ukuthi angidonse, abadonse. Kuzobanika the whole history. Nansi ihistory kaNongoloza, Bram, nginayo. Ihistory kaNgeleketshani nginayo. History yase-26 kadokotela nginayo. Yangithola? Yeah, sure. Manje angifuni umuntu azobehave ngathi umuntu wakwenye country is not a South African, and then if is a South African, lo muntu bamnike inomboro engaphelelanga, meke ngayazi uNongoloza umzuziphi uMathebula ukuthi ungubani, because the 28 before iba yi-28 abasetsheni intshonalanga ibizwa abasetsheni, mfethu, mzokwana. Abasetsheni, lo muntu usomnika ihistory yonke, hotman nami ingibhorile ngathi Yeah, ngiyabona ukucasulile, Hotel. Ya, ungicasulile, hotman. Akacasulanga mna ndiyi-one. Usho kanje? Hotman nami ndinabafethu mina basedanyana engisabela nabo yi. Ngangithola, hotman? Yeah, nami nama-28 asejele yi, nama-26, nama-27 asejele. Lo muntu uzifake inhlamba yena, wabonisa ukuthi akanantshayelo. Uzibiza njani ke number one supporter kaJakalazi after uzobuza ukuthi who's the hell is Jakalazi? Uthi labantu laba bafuna ufollow uJakalazi, wena uma number one supporter kaJakalazi uthi who's the hell is Jakalazi, uthini? Uthi bathini? Uthi bathini, mfethu? Shit. Ba lo muntu lo, mfethu, une restation, akana nomboro. If ufuna ukwazi ukuthi une restation njani, bayazi la ngitholakala khona. Mina, mfethu, ningujakalasi eFacebook, Jakalasi Vukile, bayazi oskim GP. ETikTok, mfethu, ningujakalasi @jakalasivukile @jakalas.vukile6, bayazi ngitholakala la. Uyeva, Brian? If banenomboro or nayo le time le bafuna ukuphikisana nami, baze, Brian, ngizobaqhaqhela mina, ngizobanika uline because badinga uline. The heroes zase South Africa bangathi who's the hell are they? Because if you say who's the hell is Nongoloza, uthuka thina sonke singama South African. After wena uzibiza ngoNongoloza, uthi uyigeneral, asiyigeneral. Lo muntu le nomboro ayisabelile, hotman nami ngayingqina nasedanyaneni, ngayingqina entshonalanga, ngayingqina eHolland, ndithi igazi lami ngayingqina firuku. Lo muntu le nomboro ayisabelile ngulwatha, inomboro engapektarwanga. Uyangithola, Brian? Ngiyakuthola. Andifuni ukuthi ndiyibuyise ngelanguage yase-Africa because izoba inhlamba. Uyayazi yena mandithi le nomboro ngulwatha ukuthi ngithini. Even noSkim GP uyayazi mandithi le nomboro ngulwatha ndithini. Ngulwatha lile ngesatshelwe ngulatha imali wa besimhlonipha, sithi at least 28, one of the 28 general. Uyavela ku-media. Uyavela ku-media. Kanti mfethu, lo Kanti muntu wenzani? Mfethu, asisabelieve namanje ukuthi ngugeneral. Ugeneral can't say such things. Such things. Who's the hell is Nongoloza? Wena uyi-number one fan kaNongoloza, uthi uyigeneral. Igeneral i-number one entshonalanga, it's a number one eqasha yonke intshonalanga. I-number two i-streamline intoni izenza i-28, but now le number one mayithi who's the hell is Nongoloza, ukusho ukuthi manje silandela umuntu ongazazi ukuthi uyaphi. Mos Akazazi ukuthi- Silandela umuntu angazazi ukuthi uyaphi, Brian. Lo muntu lo, Brian, meke funa ukwazi inomboro kaNongoloza umzuzephi uMathebula, aze azobuza thina, angazosabela dide ngayisabela. Mina ngeke ngize nibize inhlamba, mara le nomboro ayisabelile ngulwatha. Farouk Magumbimane, le nomboro ayisabelile ngulwatha meke ngashayise eDurban Taiwan edanyana. Lo muntu uyobhadala for le nomboro ayisabelile, lo muntu uyojeza for le nomboro ayisabelile. Usabele ulwatha inomboro engagcwaliyo. Kahle kahle masithetha ngesiAfrika, usabela amasimba. Shit. Okanye ushayelwe ngenomboro engekhoyo, uyangithola? Hotman endala lesi besithi sayihlonipha masiyivithi ugeneral wasentshonalanga, mara manje mfethu yonke inomboro nenomboro mawuyihlisa siyibamba kwitonke lep, sibambe elwimini lakho ukuthi alo uyazibiza lo. Mina ndili-26 mfethu, nama-Holland nama-28 sebeyithathile inomboro, abanentshayelo bathi halo uyazibiza nankovuzile. Abantu abashayelwa nge-station kuthi nansi intshayelo, nansi intshayelo, nansi intshayelo, nansi intshayelo, bangamniki intshayelo yalo muntu abamnika ngayo azibiza ngayo ukuthi hey munhu unongoloza ngubani, uphumaphi, wakhulelaphi, wasebenzaphi, wasebenzaphi, wafelaphi, ibingobani owachuzi bakanongoloza, onozala bakanongoloza ibingubani. Ngambuza nokuthi umama kanongoloza ibingubani, akanoniphendula. Utata kanongoloza ibingubani, akanoniphendula. Unongoloza wafela kwesiphi isibhedlela ePitori, akanoniphendula. Unongoloza wangcwatshelwa kweyiphi graveyard, akanoniphendula. Akana history. Akana history, mara uzibiza ngogeneral, uzibiza ngogeneral. Ah, ngiyakuthola. Umntana mfethu. Ya, ehlisa umoya. Angihlisa Uthiyami. amaphaphu. Ya, ehlisa amaphaphu uthiyami. Angihotman. Ya, ehlisa amaphaphu uthiyami, ehlisa amaphaphu, ehlisa amaphaphu. So engifuna ukukwazi nje uthiyami, sesizoyivala. Ngiyacabanga ukuthi uSkim Jeep uzoyithola ne message le. Sizozama ngayo yonke indlela ukuthi ifike kuye. Hayi, uzoyithola hotman. Noma kanjani uzoyithola, uzoyithola hotman ami, ngiyazi uzoyithola without ini ini, uzoyithola uSkim GP diding. Uyabona phama uSkim GP was in prison, but uSkim GP umuntu ongashaya umthetho, ngeke nimbale ezinomborweni. Obvious enye nenye ayiva ngumuntu oshaya umthetho uzoyithatha azitshele ukuthi yivari. Yona yona. But lelo langa bangibhora yena noSkim GP diamond, uyeva, baze bashaya izandla, ale ifuna ukushayelwa izandla. Ngithi bona the lost South Africans abangazi history yabo, the brainwashed South African abangayazi the hiding history. Uyazi Brahms, ne hiding history ebhaya kanjani eSouth Africa? It's too much. Khona no the westerns bro, the westerns abaze nediding eChristianity, iBible and stuff. Demons basithanda abantu base Middle East, basifundisa ngabantu base Middle East, oJoshua, oMateo, bani, abantu esingabazi, while their masters, they are praying a black woman, a African woman. Mfethu, sazokunika izitori nje yami, bize ngelinye ilanga sazobanika izitori labantu abazi next. Samane bafake isikolo. Saseyisazobafaka izitori. They are praying uwhite Jesus wamabhulu while amabhulu athandaza the black queen yase-Afrika. I won't say the name of that queen, but if they want to know the name of that queen and the history of that queen, ngizobuya ngizobanika yona. And ngizobanika yona from Africa to Europe. Babone ukuthi the white people bathandaza the black African queen while bona bethandaza the white Jesus. While Jesus is not white, is a Middle East, is a brown guy Jesus, not a white guy. Mara asithi sobanika ihistory ngelenye langa. So abobanzi nabasilahlile kahle kahle la? Thina silahlwe i-western system. Asingathi thina, asithi the Christianity. Christianity prime ifike la yabulala millions yabantu, ya brainwasha billions yabantu ukuthi if you are not believing in what we believe, then you will suffer. There's a life after earth, of which there is no life after earth, but kune life in heaven. In heaven God created the angels to live in heaven. If is a heaven, God created the angel for the heaven. God created devil and his what is that, like God created devil and demons for hell. God created human beings for earth. Then these people, they coming to change that thing. To brainwash our kings. Kuthe mun there's a life after here, you have to go to see heaven, and then if you are not obeying the laws and the rules, you're not going to see heaven. Yeah, of the Bible. Which heaven? Because the heaven is for the angel, bro. It's not for the human. It's not for the human. God created that thing from the beginning because he know the human won't belong in heaven and won't afford to live in heaven, because the nature of heaven is not for humans, it's for the angel. The nature of hell is not for human, it's for the demon and Satan. The nature of earth is for human. Then labantu baza bazosibrainwash ukuthi emone there's a life after this one. Bathusela iking zethu ukuthi zi-obey the Christianity. Of the Christianity, they kill billions of people who refuse to join the Christianity, bro. Khotmanam, we will talk this thing and we will be deeper. If these people, they are refusing, Khotmanam, I will give them the links. I will put them deep in Google I know we to must Google their history, to know themselves, mfethu. We have Abraham. Not this thing ukuthi bazo-brainwashiwa, ba-brainwashe more people. Mina, Khotmanam, these people, they hate me. For what? Abama podcast because of one people. Themon bamvalile la man, bathe mun, why you let Jakalas to expose the truth to the nation? Because he will mislead our nation. The nation is all about the Christianity. If this guy is destroying the culture of Christianity, then it's going to mislead our control. Our people will be out of control. Why these people, they didn't call uJakalas kulama podcast? One of the podcasters, mfethu, ulampelela re, after you say such a shit, the system didn't like that shit, and then they block you to all podcasters, ukuthi wena ufuna ukuvusa the truth. But we are the Africans, bro. I don't care about the podcast. You call me or you not call me, I don't care. But the truth is a truth. Abochris babhoda, mfethu, babhodiswa ngamabhulu, siyayazi leyo inyani. Uyangithola, Hotmanam? AboSolomon Mahlangu babhodiswa, bahangiwa. For what good reason? There's none. For truth. Now labantu laba, i-truth abayifuni because they were brainwashed by the Western system, bro. These people are the Africans, bro. They have to know where are they come from, who are they. We can't praise Jesus Christ And who while do we they forgot worship? While we forgot our ancestors, bro. Eish. It's so sad. How we forgot our ancestors, abantu abasilethela emhlabeni, sithi those people are devils, are demons. Then we go for Jesus Christ. Jesus Christ for where? Jesus Christ is from Middle East, bro. It's not for us. It's not for us, mfethu. BoMateyu laba abasezibhayibhilini, aboThomas, abobani, it's not for, there's none of them is South African, bro. Why we should praise those people and forgot about our history, our ancestors? These people who were brainwashed, mfethu. Nenye ilink nje yami. If you see the foundation ye-Christian, ukuthi ithe mayifike e-Africa, ibulele how many people who were they refusing to join them, you will cry, bro. And those people who were murdered brutally in the name of God, in the name of Jesus Christ, So by they were the forced. Christian. They were forced. They were forced. If you not want to obey, then you die. You die. The latest people, mfethu, who were killed in that thing, aboChris Hani, mfethu, aboSolomon Mahlangu, the people who were refusing the system of Christianity, because Christianity is brutal, bro, but coming with the name of God and the Bible. Most of black Africans, mfethu, they were brainwashed by that thing. You see, they forgot their roots and they follow Jesus of Nazareth. Nazareth is not in Africa. Nazareth is in the Middle East. Why you call the Jesus of Nazareth while you can't call your forefathers? Why singabiza uShaka, sithi uShaka waseNatal? Yeah, why? If we pray, wasingathi uQamatha. If we pray, ama-time wethu, otatomkhulu bethu, our forefathers sebebethandaza yena. Why now we should call the Jesus Christ while the Western people are calling the black woman? Emfethu. So thina we are lost kahle kahle. We are lost. I will give you some other link some other time. That link will take you somewhere where you will believe that we are in a brainwash system. We were brainwashed by the Western. So the whole government system and like everything nje. Everything, bra. You see now, Abraham Traore in Burkina Faso, that guy rejected every brainwashed and every cent of the Western. Now they want to kill him. That's the reason you see Russia bring the soldiers from Russia to protect the guy, because the guy never want to be brainwashed or paid to sell his country, because that guy, you see one thing: if I sell my country and I sell my resources, then what will I say to my grand and granddaughters when they ask, "Father, why the Africa is always fucked up and the Western countries are rich?" They're evolving. They are rich of African resources. What will I say? I will appear as a failure to my kids, to my daughters, to my granddaughters. To the So upcoming now, generation. So now, yeah, to the upcoming generation. So now, West must be West, Africa must be Africa. That guy, Abraham Traore, bro, is bringing Africa in one unit. But the puppets who were used by the Westerns, they didn't like that thing that guy is doing. The Western puppets, they didn't like that thing. I don't know the Western puppets, but they know themselves. But they didn't like that thing. They can sell Traore to be killed, but they can't. Because the ancestor Priam, ungazibulala i-ancestors zibe 100. Mazithi the 101 can't be killed, it can't be killed. We have to know, Hotmanam, ukuthi siphumaphi, salwa ngabobani. We are blacks. Go ask these people, mfethu, around the nation. Mina ngibona enye idayidini. The video engayithandanga. I didn't like that video. Iyatrenda yi social media. Which video? That video, Priam, is a Europe, ne? That video is a Europe. That journalist is asking all the people who are there. All the people who are there, they are white people. There's no black. That guy is putting a mic, which is a poor country, which is a poor continent. Everybody say Africa, Africa, Africa. Yes, the man make a figure to the last person. Atemune, which is a poor continent? That guy at is Africa. He's a white guy, but he's a wise white guy. Why? That guy, Atemune, the poor continent is Africa. Because of their leaders are the puppet of the Western. They took all the resources of Africa. They sell them cheap to the Western. Lo madala lo, mfethu, is a Western. It's a white madala, mfethu, but that madala know the truth. Ukuthi why the Africa is a poor continent? Because their leaders are puppets. They used to sell their things cheap and sell their leaders cheap to the Western masters, slave masters. We have Abraham. I like that white people. The last one, with Madala. I like that Madala and say. Out of all of them, Yeah, man, I think that last one. out of 15 people, Go to university, to church, to wherever, they ask, "Which is the poor continent?" Everybody, "Africa, Africa, Africa." But mebefika kumadala, umadala uyacacisa, athi, "Emuni, the poor continent is Africa." But why Africa is poor? Their leaders are the puppet of the Western because they sell their resources cheap to the Western and they sell the soul of their leaders cheap to the Westerns. Grootmanam, sithengisiwe yi-Afrika masi and sithengiswe ngama-leader wethu, sithengiswe ngama-leader wethu. Uyabona botrabo bana bobani nje abatrena ngalezi zinto zabo, "Hey, mina bengishaya ama-BM, bengiyenzani? Hey, mina bengishaya isibhamu, bengiyenzani?" Bayatrenda, but when you come to a roots, those people, they will cancel you. Ugcine nini ukubona ujakalazi uma-podcast? I never go to a podcast mina ngitshela abantu ukuthi bengishaya isibhamu, mina bengishaya imesi. Mina ngitshela abantu the reality, the reality, the truth. Yiyo lezo kubulalisa ngabantu engafunwa ngabantu eSouth Africa, not in South Africa, in the whole world. I-truth ayifuneki. If you expose the truth, then you will be crushed. Like you are cancelled. You are cancelled, mfethu. Ubekwa ngayi imuntu ujakalasi, ningaphinde nimbize kwe podcast, uzovusa. Bizani laba abathanda ukutrenda trend, "Yimi mina bengishaya isibhamu, ngibulala amahata ayi-10 ngelanga, yimi mina bengiyenza." Yezwa, Brian? But bangayibulala yonke that system, but they can't kill the truth. Yeah, the truth will always be there. The truth will be always there. Uyazi uSolomon Mahlangu wathini njalo? His last words. There's nobody ongayazi eSouth Africa ukuthi uSolomon Mahlangu wathini. Wathini? Wathi, "Mama, my mama, my fruit will be." Wathi, "Oledi yami, bangibulala amabhulu, no, but umoya wami uzokhulisa the leaders ezizokhupha the truth le bengikhipha." Uyangithola, Grootman? Ndibeka ngesiXhosa, ndibeki ngesilungu, but you will get it. The last words of Solomon Mahlangu when he's going to be hung for nothing, Joe. Uyangithola, Grootmanam? Yeah, ngiyakuthola. Inyani ngeke siyibulale. Uzobulala untaliyani mekethetha inyani. Ubulale untanga mekethetha inyani, babulale wena mawuthetha inyani, babulale mina mangithetha inyani. But lezi ntwana ezikhulileyo ezincane, still ikhona intwana eyi-one esazokhula ithethe inyani. They will keep on killing us, and some other time they won't get a chance to killing us because of laws and procedures. Like right now, mfethu, uyabona i-leader ezifana naboMalema ezi-expose every secret of the country during boma 1990s, 1980s, Malema supposed to be die long ago, but now they don't have that chance. Malema expose everything that they do. They don't have that chance ukuthi bayobiza uJanusz Walus ukuthi bazodubula uMalema. Ezabo Chris Hani they did. Uyangithola, Brian? Bheka, no, uJanusz Walus yeva uthi if he can get another chance to kill abantu abafana nabo Chris Hani, he will do that shit. Uyabona ukuthi leli bhulu leli li proud ngamasimba wokuthi libulale ama-timer wethu. Why libe liqashwe emune ngabodaka ukuthi lizobulala ama-timer ethu? Because mina, mfethu, I can't hide that thing. There are some people ku-ANC abayaziyo ukuthi uChris Hani ubhole kanjani. UChris Hani, mfethu, was sniped emune diamond. Ungene mfethu, uJanusz Walus ungene kwaChris Hani, wadubula uChris Hani kwaChris Hani. That day Chris Hani was shoot, was sniped, mfethu, there were no bodyguard kwakhe. Why still sazobhaya ishit ukuthi emona labantu kumele bayenzeni? Emfethu, we die once, we live forever, Joe. We don't care ukuthi abantu bathenga abantu ukuthi bakubulale, but they can't kill the truth, Joe. We have the thing kaChris Hani, mfethu, was planned, well planned, ukuthi uChris Hani today must die, and people were paid for that thing, mfethu. Khona no siyayazi ukuthi diamond make vaya. uJanus Walusi eyakho kwabo mfethu eIreland, uvaye nabo ma 40 million for what? In fact, I can give you links, Joe. Uvaye nabo 40 million for what? For killing uChris Hani, for killing iSouth Africa, Joe. Where does that money come from? From Rupert, from ANC, from where? Hi, Pega. I think there's a lot that we need to discuss. But for now, I guess we will have to wrap it up. I think we'll just make it like a second interview. Vele, you promised ukuthi if we do call you, vele uzoza. Yabo. Anke Grootman, ama intaliyano khona Grootman, amasala. Lonke le Grootman ikhona njami khona. Yeah. I just want to like thank you like for coming. Yeah, it really means a lot. Ngicela nje uwehlisa amaphaphu, ngiyabona amaphaphu asephezulu awuthi yami. Ya Grootman, amanzi owehlisa indaba yazi yona Grootman am. The South Africa is not fair. Because the South Africa ikhona ukuthengisa another South African for a cheap money, and that cheap money alibale ukuthi during centuries ezizayo le mali engithengise ngayo dimens izobulala nefamily yami. Yeah. Like it's a generational curse. Yeah, Brian. So I understand. I understand. No, I get it. No, I think now we'll have to wrap it up. I think I've thank you for coming. Yeah. So please do like, share, comment, and subscribe. We are out.